Ngokukhethekile mfundisi wami, mama uMthethwa, befundisi bonke abakhona, baba uMthethwa, ngiyabingelela omama, bantu abasha, insizwa, Sunday school, hey ngibabonile ave begida lana. Bandla lakusasa khona ogida uzaqholosha. Umbona ukuthi uyizwa ngaphakathi lento. Haleluya. Ngasho ngathi hayi ibambe ngakho. Bambe ngakho ibandla lakusasa uyobesho ke ngelinye ilanga esethi yabona ngangeve ngigide esontweni. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, sengithuliwe ke ukuthi ngumama uMbhele. Haleluya. Kade ngisemngcwabeni ke ngale endaweni ekuthiwa ikaSigodloza. KaGodloza. Ehhe, besingalena ke kuleyo ndawo emngcwabeni ibikhona induna, ngacela ngathi ngicela izingizamele inxiwa nje bandla la ingasingibeke khona. Yathembisa ukuthi hayi cha ngizokunika inxiwa usuke ngale gama lakho uzokwakha la. Haleluya. Ayike bazalwane, okukhulu kakhulu ngumntwana kaNkuluNkulu. Amen. Ngumntwana kaNkuluNkulu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu wayisiza impilo yami, wangithethelela izono, wangibula amehlo. Amen. Kodwa ngangihamba ngithi ngiyabona. Amen. Ngihamba ngithi ngiyabona kanti angiboni. uNkulunkulu wafike wawambula amehlo ami, ngafana naleyo mpumputhe, ngoba ngaphakamisa isandla ngathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Amen. Funa ukusho ke bazalwane ukuthi izinyanga ngazinika ithuba. Izinyanga ngazinika ithuba. Amadlozi akithi kawucele kondosi kokhumbuzo onkomselele ngabanika ithuba. Zahluleka. Nabakithi bahluleka. Abangasekho bahluleka. Amen. Haleluya. Kodwa nganeni impilo yami ngayinika uJesu. Ayizajika izinto. Haleluya. Ngoba la ngiphuma khona ngangingaphuma ekhayeni eli rich, okwakhanjwa ngemoto, okwakuvukwa ngebreakfast namaqanda. Cha. Amen. Yonke into yayihamba nje ingahambi kahle. Kuthiwa ke kuhlatshwe, ake kulandwe imbuzi kuhlatshwe, ake kubizwe laba abangasekho, babizwa bangaphenduli, bangasiza ngalutho. Amen. Kodwa bazalwane ngifuna ukuthi nganele ngakhetha uJesu, yashintsha impilo yami, ngavele ngaba muhle kanje. Amen. Haleluya. Ovela uJesu wafika wayisiza, wangigeza. Amen. Haleluya. Kukhona lento ukuthi athi umuntu ekhaya kuyahlushekwa, abese ehamba yodayisa umzimba. Athi kuyahlushekwa ekhaya, hamba uyohlala emgaqweni. Abambe inkunzi. Acele lapha ya estradini. Mina uma befika nje bethi benokhe undi ngicela ungiphe imali, ngithi hamba kini. Ucela imali kini kuyadliwa. Wazocela imali la wahlala emgaqweni kuphi ekhaya? Ngoba uvelanga la emgaqweni. Hamba khaya. Amen. Bona sibanjwe inkunzi nje, sibanjwa abantu kodwa uthola ukuthi banamakubo. Haleluya. Haleluya. Bazalwane ngifuna ukuthi ke yinye indoda ekwazi ukusiza umuntu. Amen. Hey, le ndoda ithi masikusiza, ikusize ngeqiniso. Ingakubalela ukuthi konje wena, wena ivele ikusize. Hayi, yangisiza ke le ndoda bazalwane enguJesu. Khona kwakuvalwe kunezinto ezazivalekile, kuvaleke kuthenya ekhaya. Kodwa nganele ngathatha le ndoda ekhaya bengayithathanga. Yafika yazovula iminyango ebivalekile. Yafika yaqaqa izinto ezaziboshiwe. Yafika yakhulula izinto ezazingaziki ukuthi zaziboshwe nini. Thatha uJesu. Uyakusebenzela, akusebenzela nasekhaya. Amen. Lo Jesu uyafika kuwena noma uthi awusebenzi, athi uyasebenza. Amen. Afike uthi wena nginamali, athi unemali. Afike uthi wena kwenzeka, athi kuyenzeka. Afike uthi wena kumnyama, athi hayi kuyakhanya. Afike uthi wena hayi ngiyagula, athi wena uyaphila. UJesu njalo ophambana nathi, phambana nokusho kwakho kade ukuthi uthini. Haleluya, haleluya. Ilana nje namhlanje bazalwane ngathola umusa. Ngiye ngizibuza ukuthi kodwa Jesu kuba ngikwamukelanga ngabe ngikuphi? Mhlambe ngabe kade ngafa. Amen. Haleluya. Ngoba lo Jesu once wamamukela akakushiyi. Ufika wena uthi awunalutho, athi yena unakho. Afike uthi angiboni indlela, athi nansi indlela. Mina ngidlela neqiniso nokuphila. Oza emva kwami asoza aduka naphakade. Haleluya. Sesakhuluma emini. Amen. uJesu ekhuluma ngezwi lakhe. Bawukhona bambangazi. Athi mina ngiwumalusi omuhle. Athi ngiyadela ukuphila kwami. Ngiyadela ukuphila ngenxa yezimvu zami. Ngingafa mina kuze bona baphile. Amen. Haleluya. Ayike bazalwane, sekushiwo ngumntwana kaNkuluNkulu. Ngamkhetha nje ilanga libalele. Kuthi ke ngelinye ilanga kukhona abangani. Abangane bayezwana. Haleluya. Bayezwana. Lo munye unkawu, omunye ungwenya. Ave bezwana. Ungwenya uyaphuma esizibeni, aphuma mela ngaphandle, ahlala unkawu abe lesihlahleni. Athi mngani wami unjani? Baxoxe, baxoxe, baxoxe kube mnandi. Athi ungwenya, hey, lazi lamnandi ilanga la ngaphandle. Athi omunye, okay, hayi limnandi. Asuke ke ungwenya aziphindele emanzini. Ngelinye ilanga aphuma ungwenya eze la ngaphandle, afike ethi, hey mngani wami, wave ujabule lapho, ake sihambe siye lapha ya esizibeni. Athi ungwe, athi unkawu, hawu mngani wami ungayisho kanjani lento ngoba mina angikwazi ukubhukuda, angikwazi nje ukuhamba emanzini. Njengoba ungibona mina ngigxuma ngizihlalela lapha phezulu, angikwazi ukuya ekobhukuda. Abesethi ke ungwenya, hayi khululeka mina ngizokubeletha. Wena uzohlala la emhlana wami, mina ngizoswima nje, ngizoswima mina sihambe siye lapha. Ya. Amen. Ngaphesheya. Abesethi omunye, hayi ke kulungile. Kulungile asambe ke my friend. Oh my friend. Kulungile chomi yami, asambe chomi, asambe. Hayi kahlike kunkawu ke eze kumngani wakhe, awahlale ngemva angene lwesizibeni. Niyayazi ingwenye? Ibhukude ke ingwenye ihambe ke emanzini. Sethi seyihambile ingwenye emanzini, ithi seyiphakathi naphakathi naphakathi nesiziba la emfuleni omkhulu. Bese ivele ithi ingwenye, hey yazi namhlanje ngaze ngayihalela inhliziyo yenkawu. Ngihalela nje ukudla inhliziyo yenkawu namhlanje futhi ngizoyidla, ngizoyithola. Avele ke uvele kuhlwemini kunkawu. Ngizokwenze njani? Ngizokwenze njani? Ngoba angikwazi ukubhukuda futhi ngiphakathi emanzini. Ngempela futhi lo muntu uzoyenza lento ayisho. Ucoshobela uthi nibona inkawu ihlala kanjani? The choso phezu kwangwenya. Phakathi emanzini. Hayi ke avele ahlakaniphe kunkawu. Asethi unkawu, hayi. Uyazi ukuthini mngani wami? Ngiyakuzwa impela futhi uzoyithola lento oyifunayo, kodwa ke ngeshwa. Inhliziyo ngishiye lapha esihlahleni. Ngishiye le esihlahleni manje, kodwa ngoba uyayifuna into engakusiza ukuthi uvele ujike uphinde emuva, ngizohamba ngifike ngiyithathe bese ngiyakunikezela. Amen. Nangempela kade okay, kulungile ke. Kulungile, avela ajike ke, abuyeke, ezeke. Athi methi ema la nje avela ajombe kakhulu athi jombele esihlahleni. Athi uyazi ukuthini? Izilimi ezifana nawe mina ngiyazazi. Khona umuntu ongaphile engenayo inhliziyo. Bengizohamba kanjani? Sengikubonile ukuthi umngane onjani. Umngane obuye umjikele umngane. Bengikuthembile mngane wami. Ubona ngihamba nawe ngoba ngikuthembile. Bengingazi ukuthi ngithemba isitha sami. Wathi lalela ke. Ngeke uphinde uyithole yami inhliziyo. Haleluya. Kunabangani abanjalo. Ube nomngani umxoxele yonke into akujikele. Amen. Uhambe nomuntu, uhlale nomuntu aphinde akujikele. Kodwa namhlanje ngizomemezela, kukhona indoda othi mangabe usondela kuyona angeke yakujikela, akusoze yakulahla, ayifuni ngisho imali yakho, ayifuni ngisho ntoni yakho, kodwa ithi yona ngiyakusiza ngeqiniso. Umuntu Kristu Jesu. Haleluya. Bonile abantu abasha ke bazalwane bami, ngaphandle kokuchitha isikhathi, bebhalile kwi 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 poster yabo, i-theme yabo abaphezulu kwayo yokuthi Africa back to God. Haleluya. Bazalwane, buyelani kuNkulunkulu. Haleluya. Bebebhalile ke Nkosi yami ukuthi ivesi lithini. Ngayithanda ke lento yokuthi sengathi sekuyisikhathi sokuthi bonke abantu babuyele kuNkulunkulu. Haleluya. Sekuyisikhathi sokuthi sonke sibuyele kuNkulunkulu. Ivesi elibhaliwe ke bazalwane ngilibonile lilapha kwizenzo chapter 17 uverse 30, lithi ngokuba ngezikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa ngalokho usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Haleluya. Into ememezela uNkulunkulu ukuba abantu bonke ezindaweni zonke benze njani? Baphenduke. Haleluya. Ngoba yini? Yini indaba uNkulunkulu asho kanje? Athi ngokuba umbuso kaNkulunkulu ususesondele. Amen. Athi phendukani ngokuba umbuso wezulu susondele. Haleluya. Ye ngabheka ke bazalwane, ngicela sifunde izwi lenkosi, incwadi yaba Second Chronicles, izikronika zesibili chapter 7 uverse lakhona lika 14. Amen. Bengingubani ngize ngithandwe kangaka? Bengingubani? Ngubani? Ngingubani? Ngize ngithandwe kangaka kangaka izulu. Bengingubani? Bengingubani? Ngingubani na? Ngize ngithandwe kangaka kangaka izulu. Bengingubani? Bengingubani? Ngingubani? Ngize ngithandwe kangaka kangaka izulu. Bengingubani? Bengingubani? Ngingubani na? Ngize ngithandwe kangaka kangaka izulu. lo mbuzo ukuthi bengingubani mina. Amen. Angibuza omunye umuntu uthi bewubani ke lo. Khona abantu ababuzayo ukuthi ube yini ke, ubezitshela ukuthi uyini, kodwa nje ngizibuze mina bengingubani ukuba ngingathanda izulu. Amen, amen. Uma ngangazinikelanga kuThixo ngaba ngikho la, angazi ngakho bengibekwa yini Nkosi yami la. Haleluya. Kodwa abazalwane, umusa kaNkuluNkulu waye wafinyelela kimi. Haleluya. Ingakho ngila. Amen. Angifundele osetholile. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Amen. Sihambe netheme yabantu abasha. Izikronika zesibili chapter 7 uvesi lakhona ivesi lika 14. Bengingubani ngisengithandwe kangaka kangaka izulu, bengingubani bengingubani ngubani ngisengithandwe kangaka kangaka izulu, bengingubani bengingubani ngisengithandwe kangaka kangaka izulu. Uyangazi, Uyangazi, uyangindlela, uyangindlela, uhlolisisa etholisisa imicabango, imicabango yami. bengingubani, Bengingubani, bani na? ngisengithandwe kangaka izulu. Verse 14. Thembi. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, Funda Thembi. ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Funda Thembi. Verse 14. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Khuleka. uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho leli dale ngalo konke okukhona emhlabeni. Egameni lika Jesu Kristu khuluma ngalo, silibandla lakho silalele. NgoJesu Kristu inkosi ezobuya masinyane. Amen. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Haleluya. Bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Iqale yathi lento uJesu umemezela ukuba abantu baphenduke ezindaweni zonke. Mase bephendukile bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Haleluya. Khona incwadi ebhalwa uMpostoli Paul athi uJesu ngininika umyalo omusha okuba nithandane njengoba nami nginithandile, nani thandanani. Abesethi ngalokho abantu bayakunazi ukuthi ningabantu bami uma nithandana. Manje uthi yena mabazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Haleluya. Ave ubuhlungu ukubona umzalwane khulile, phendukile, kodwa upopo, sihlahla sikapopo, popo, siyawazi upopo, sihlahla sapopo siba side sibe njengalena. Kube nezigaqa ezinhle ezinhle phezulu. Amen. Umzalwane onjalo omuhle phezulu. Uthi noma uyafuna ukufinyelela ukukha lo popo uyawuhalela kodwa ngeke uthole. Uyoze lo popo ngesikhathi sawuyiwele phaqa phansi. Awusakwazi ukucosha, awusakwazi ukudla. Ngoba ulapha kodwa lithi izwi lenkosi mabazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Haleluya. Uyabiza umuntu ngomzalwane kodwa masuthi ufuna ukuthola ubuzalwane ungabutholi. Uthi uyasondela kumzalwane, hayi. Haleluya. Umzalwane. Haleluya. Umzalwane abebukelana phansi. Umzalwane ave ngasizani. Umzalwane avehleba. Umzalwane uyilokhu nalokhu. Kodwa lithi izwi lenkosi mabazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Haleluya. Aqhubeke athi labantu ngoba sebephendukile benze njani? Abakhuleke. Njengoba silaba zalwane sizokhuleka kuThixo. Asizile ukuzobheka ukuthi ubani okhona ubani ongekho. Kodwa uze kuThixo uzokhuleka uthi baba nangu mina. Baba uyangazi. Wazi ukulala wazi ukuvuka kwami. Wazi ukuhamba kwami wazi ukubuya kwami. Ukwazi kwakho kuyangimangalisa. Ngilapha Thixo. Ngizofuna ubuso bakho. Haleluya. Uthi ke unumber 2 mabakhuleke. Unumber 3 Thixo mabafune ubuso bami. Haleluya. Labantu ababizwa ngegama lami abafune ubuso bami. That's number 3. Haleluya. Athi uIsaya funani uJehova esenokutholakala. Nimbize seseduze. Athi omubi makashiye indlela yakhe. Yebo abuyele kuNkulunkulu. Uthi ke bafuna ubuso bami. Haleluya. Athi number 4 athi baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Phenduka usengala nganeno ngoba ngala kusekho ukuphenduka. Haleluya. Uyaphenduka usengapha. Amen. Khona umuntu athi ngiphendukile. Hayi ngaphenduka. Kodwa muthi uyabheka. Ubheka esenjalo. Angithi into mayiphendukile into eguqukile. Kodwa muthi uyambheka uthi uphendukile kodwa lo muntu usenjalo. Haleluya. Kodwa uThixo uthe namhlanje somemezela ukuthi hayi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Uthi phendukani kusenesikhathi. Amen. Nisenesikhathi sokungifuna ngeqiniso ningifumane. Ngoba uma ke uthe wena hayi ngiyobuye ngibone. Shaya isikhathi. Esishiya umfowethu uShibo wathi mase sengihambile uzungiculele leculo. Angazi ubani uhamba kuqala. Kodwa ke mina ngiyindawo hayi mina ngeke ngihambe. Yena methu uyahamba ngomculela mina ngiyindawo. Amen. Siyadala ngemlomo yethu. Hayi mina ngiyindawo. Ngiyoze ngibe angazini kodwa ngiyindawo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ebazalwane uJesu uthi ke mangabe ungazange wamkhetha usengapha. Uyothi ufika ngale umfice sehlele ijaji. Hawu mina Nkosi ngoba mina ngoba ngangiye etendeni nje lapha eMvolozi ngangiya nje Nkosi. Engasakhulumi athi ngikunikile ithuba lokuthi nawe uzithathele kodwa wadlala ngalo. Amen. Athi mina ngadela ukuphila kwami ngenxa yakho, kodwa wena awuzange wakuthatha notice. Ezomunye. Haleluya, haleluya. Uthi funani ubuso bami bantu, bantu bami, funani ubuso bami. Omubi ashiye indlela yakhe, ngalokho mina ngiyakuzwa ezulwini. Noma ngabe ke bowunile, kodwa ngithethelele isono sakho, ngoba wena usuke wakhuleka wafuna ubuso bami, waphenduka ezindleleni zakho. Mina ke ngezwa, ngiyathethelela isono sakho, ngize ngiphilise nezwe lakho. Qinisa ukuthi izwe lethu lonakele kangaka liyophiliswa yithina. Glory to Jesus. Izwe esiphila kulona liyophila ngoba naku thina siye saya kuNkulunkulu sazithoba. Haleluya. Bingelela ikomiti elisihlalele lemvuselelo. Haleluya. Vuselelo engathi bekuthiwe ingaqala isonto lonke, qale Monday to Sunday. Haleluya. Sisizane nje bazalwane. Awu sisizane. Ongakaphenduka aphenduke. Amthathe uJesu kusenesikhathi. uJesu akamshiyi umuntu. Jesu uzohamba nawe. Bathi bayakuhleka bethi awuyilutho, kodwa ngaphakathi athi uJesu hey wena utho. Amen. Bathi bayakutshena bathi hey ake lo soke sibone uyophelelaphi. Athi uJesu mina ngihamba nawe, ngiwumalusi omuhle, ngiseceleni kwakho. Haleluya. Ebazalwane, kuyaphendukwa, kuyaguqukwa. Amen. Haleluya. Hey, kwake kwaphenduka indoda eyayigada iziboshwa, indoda eyihlala nokhiye emaphaketheni, indoda yayifika nangowonile ivula ijele imphushe imkhabe nangebhuzu wena siboshwa ivale. Haleluya. Ngelinye ilanga kwavalelwa amanye amadoda, kanti kuvalelwa abanye abantu. Hayi, aningizwa ke, anisangizwa. Yambe ayovula, yavula ijele, yabakhahlela ibafaka, yavala. Haleluya. Yavala, yenza isiqiniseko sokuthi laba ngibavalele ngeke baphume. Lithi iBhayibheli basuswa kule jele eliphezulu, bashoniswe ejele elingaphansi komhlaba. Kwathiwa ngeke baphume noma sebekhala. Haleluya. Angilazi ijele ofakwe kulona. Hey Nkosi. Yahamba nezikhiye, yahamba yayolala. Ayi kanti izulu, izulu lilele, izulu liyacabanga ngathi. Jesus. Izulu liyezwa. Hallelujah. Izulu liyalalela. Jesus. Izulu liyabheka. Hey! Jesus. Amadoda engaphansi komhlaba ambiza uNkulunkulu ongabonwa. Lithi iBhayibheli iziboshwa zabezwa bamdumisa uNkulunkulu, bathi umukhulu simakade. Jesu. Besho bephakathi ejele bathi umkhulu simakade. Bangakhulumi ejele, bangasho ukuthi uyasibona la sikhona. Hey, wena kwenzeka into encane wawakhala, eNkulunkulu ungilahlile, weNkulunkulu ayikho lento. Kuthiwa adumisa amadoda, adumisa amadoda eboshiwe ngozankosi, eboshiwe nasenyaweni, athi umkhulu esimakade, athi uyadumiseka, athi akekho njengawe. Hayi, lathi izulu ngeke sithule. My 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 my, hayi yabazalwana, uNkulunkulu ukhona, uyaphila. Noma ungabona ngathi inkinga yakhe inkulu, kuNkulunkulu ayilutho. Lonke inkinga onayo ayilutho. Amen. Kuthiwa lehlika izulu, lafika okhiye bengekho, lafike layovula khona okhiye basezulwini, bafika ba ngisho ngathiwa wathakathwa umuntu, wathatha okhiye balahla phakathi olwandle, kodwa mase kufika izulu lihamba lifike libalande, bakhiphe la befakwe khona, fike lizovula. Athi lo kuvalela phume kanjani, wenze kanjani, udlule kanjani, bengithi sengiqedile nje, wenze kanjani? Ngoba izulu liyazi ngathi, Thixo uyacabanga ngathi. Haleluya, Thixo uyasihlelela. Haleluya. Ebazalwane, kuthiwa ke lafika izulu lavula iminyango gengelezi, yonke iminyango gengelezi. Haleluya, amen, haleluya. Wafika lo phethe okhiye, hayibo, okhiye bala kumina nje, iminyango ivuliwe, kwenzeke kanjani, kwenzeke kanjani? Hey, ukube kwakuyimina ngabe ngaphuma ejele ngabaleka, kodwa bahla. Hey Jesus, haleluya. Hey, bahlala. Haleluya. Belokhu bethi wena Jehova umkhulu, wena Jehova uyamangalisa, wena Jehova uyesabeka. Haleluya. Abazalwane, uThixo ufuna umdumise nasenkingeni, uphakathi enkingeni. Athi uJobe ngiyamazi umhlengi wami, athi sengivivinyile, ngiyakuphuma nginjengegolide. Ncese baba, ncese, ngiyaphuma noma ngabe ngisemlilweni, kodwa kusalayo ngiyaphuma. Ngizophuma ngingaseyona lento ebengiyona, ngizophuma abantu sebengifuna, sengifana nemali, sengiyigolide, abantu bengifuna left and right. Kodwa uqale waphekwa, bakuhleka abantu, ushikashikeka, bakuhleka abantu uhlupheka, bakuhleka abantu ufelwa abantwana, bakuhleka abantu ufelwa umyeni, bakuhleka abantu uhlutshwa zingane, bakuhleka abantu ungenalutho, bakuhleka, bakuhleka, bakuhleka. Noma ungenzanga lutho bayakuhleka, noma ngabe wenzeni bayakuhleka. Amen. Athi lamadoda, sikhona sonke, ungazibulali. Waqala nezikhiye zakhe, wayoguqa, wathi makhosi, intoni okufanele ngiyenze, ngenzeni? Haleluya. Bathi bona kholwa inkosi uJesu uyakusindiswa. Yathi kusukela namhlanje mina uJesu ngiyamthatha. Haleluya, haleluya. Bathi uyakusindiswa wena nendlu yakho, akusindiswa wena wedwa, kodwa lento uthi mawukwasindiswa uhambe nayo ufike ekhaya. Amen. Ayikhethi ukuthi wena osindise abantwana bakho, ngisho abantwana yabagona. Amen. Hayi bazalwane, enye into le khona uThixo uyaphila. Le ndoda ithe masimthatha yavele yangena inhlanhla ekhaya. Yangena inhlanhla ekhaya. What is key? What is key noma knows key? Thathani. Khona into enkulu esengiyithathile. Hallelujah. Yangena impiliso. Kwaphilwa la ekhaya. Hallelujah. Kwangena inkosi yamakhosi. Zashintsha izinto. Hallelujah. Kwathi nalaba okuthiwa abaphansi bakuflathela, kodwa baflat baqhubeka beflathele, kodwa izulu labelibheke. Unganaki bezokutshela ukuthi abakini bakuflathele. Ithi abaflathele kanjalo. Abaflathele kanjalo ngoba kanti babuye bangiflathele. Kodwa khona indoda engangiflathele, engalala ebusuku nasemini. Thiwa midnight amazulu ehlile ezovula iminyango yamajele. Amen. Angithi kuthi uJesu ufike ekuseni sebethi baqedile ngawe. Afike uJesu ezokunika amandla amasha. Hallelujah. Ungathi muphelelwa amandla uthi hayi, hey mina ngiphelelwa amandla nje. Uyazi ngiphele. Musu ukutshela umuntu, utshela uJesu. Ngoba uthi abamethembayo ubanika amandla amasha. Abamethembayo uyabanika amandla amasha. Uthi mangabe uphelelwa amandla, izulu liqale libheke, uthembe bani? Awuvele unikwa amandla nje. Izulu lizothi likunika amandla kanti sowuthembe laba abakuflathele. Lithi liyafika liza namandla akho kanti wena subhekele. Lithi okay ngoba ubhekele angihambe. Kodwa once kwathi uthembe bani? Kwathi uthembe wena Thixo. Amen. Ukwathi udadewethu ingelosi zihlale zimdumisa. Ungcwele zithi asimbonanga ofana naye. Zithi ziyobheka le zibuye zithi usenjalo. Ungcwele akekho ofana naye. Zithi ziyashona lena zifuna amaphiko zibuye zithi hayibo ungcwele akekho ofana naye. Hallelujah. Kuthiwa ngisho izidalwa zezulu ezingenamaphiko, ezingenawo amaphiko, ezingenamaphiko, ezingenangalo, ezingenalutho, kodwa kuthiwa ufike zigingqeka phansi zimdumisa. Zigingqeka zirola zimdumisa. Thina vele sixakwe nje ukuthi we kwadunyiswa ke. Hawa wa. Hallelujah. Kodwa mina ngikhuluma ngokuphenduka. Awu bazalwane bami, ngikhuluma ngokuphenduka mina. Hallelujah. Ukuthi umuntu uyaphenduka. Amen. uThixo usuke la eduze kwakho. Hallelujah. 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 Athi mina ngiyisango. Amen. Ongena ngami uyakungena afumane idlelo. Amen. Hallelujah. Manje ngeke uvele uthi mina hayi ke mina nami ngumzalwane, kodwa unendlela. Hallelujah. Yokuthi uye kuNkulunkulu uphenduke, funa ubuso bakhe, khuleke kuye. Hallelujah. Yena kuthethelela izono, azanakekele nento kade ungayinakile, aphilise nezwe lakho, aphilise nento kade ungayicelanga. Ngoba uNkulunkulu onjalo bazalwane, uNkulunkulu ongagcini ngokuthi akusize, kodwa bese ethi ngiyabona ukuthi umsebenzi awunawo. Hallelujah. Ingayinaki inaka nto engisho. Hallelujah. Kuthiwa maqothwa inyama ungabe uzinaka inzipho zomuntu oqoba inyama. Idla inyama wena. Amen. Ungabonaki inzipho. Glory to Jesus. Ebazalwane, ngizokhuluma mina ngendoda engamshiya umuntu. Yeah. Hallelujah. Kuthiwa ke le ndoda yaze yaguqa ngamadolo ukusarenda. Amen. Khona abantu abangazi ukuya phansi. Amen. Kodwa ukuya phansi, ukuyoshona phansi, yila usuku ulanda khona amandla. Amen. Siye sathandaza nabazalwane besiyane besiza nabo, sathandaza indlela yonke. uNkulunkulu uthi mina, uyazi uNkulunkulu ukhuluma nami. Amen. Sihamba nabo. Hey, ngezwa ngicobeka umzimba wami uphela uphela ngaphela ngaphela esteringini, ngaphela ngidriver, ngangayiboni nendlela ngaze ngayofika lapha. Ngathi ngilibonile itende kodwa siyongenaphi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi kumina, uyazi ukuthina mina angisebenzi ngento, angisebenzi ngento ejwayelekile, angisebenzi ngento yeningi labantu, kodwa mina ngisebenza ngento edelelekile. Mina ngisebenza ngento edelwa abantu. Yabona lento labantu abayibukela phansi abangayifuni, mina iyona nto engisebenza ngayo. Mina Nkulunkulu ngisebenza ngabantu abalahliwe. Hayi, angiva. Mhlambe walahlwa umyeni, mhlambe walahlwa. Yabona uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo abalimele. Hayi umuntu ozothi mina oh uNkulunkulu ngamthola nje ngivele nginamamiliyoni, nginabantwana, nginomuzi, nginomfazi, nginengane, nginendoda. Amen. Yebo, siyakubongela kuhle. Kodwa kakhulu kakhulu uThixo usebenza ngento edelelekile, usebenza ngento elapha phansi. Ngizothi mina, yemzalwane, ungazideleli, ungazibukeli phansi, ngoba uThixo ufuna abanjalo abangaziphakamisile, abayophakanyiswa nguye ngesikhathi esifanele. Amen. Njengoba ethi uThixo mabazithoba abantu bami, ngoba uThixo akamfuni umuntu ophakeme, ufuna umuntu ongaphakeme ukuze amphakamise yena. Wazi waziphakamisa senkingeni. Haleluya, senkingeni. Amen. uThixo ufuna abantu abalapha phansi bese sisebenze ngayo. uThixo ufuna abantu okuthiwa abalunganga. Angisho ukuthi ungalungi phela ngoba naku ukuthi uThixo ufuna wena, cha. Kodwa yabona labantu laba okuthiwa hayi lo alunganga, uThixo usebenza ngalabo bantu. Athi yabona wena khona into engizokwenza yona, khona la uya khona. Haleluya. Khona izinto engizokunika zona. Haleluya. Elithi iBhayibheli washiya izimvu eziwu-99 wahamba wayofuna eyodwa. Hayi ngoba ingcono, hayi ngoba yenza kahle, hayi ngoba ilungile, ngoba kwakona lokho ukuthi sehlane kusho ukuthi ne-disobedience. Kodwa wahamba kunjalo, wahamba wayeyifuna lemvu. Awu Jesu, engathi ngiyambona ihambe efuna, ihambe efuna ememeza, wehlengiwe, wethandi, wesipho, ngiyakufuna. Lezi eziwu-99 zilungile, kodwa ngifuna naleyo elahlekile, ngoba kabheka ukuthi iyodwa elahlekile, kodwa ubona leyamvu ifana nalezi eziwu-99, ngoba leyamvu inomsebenzi engawenza owedlula lezi azimvu eziwu-99. Ngizothi mina kunomsebenzi uThixo akubekele wona. Angiva. Khona into uThixo akubekele yona. Njengoba kunetende la uThixo uzokufuna, uThixo uyakumemeza uthi phendukani. Uthi esikhathini esiphambili uNkulunkulu waye wathemeleza. Ukuthemeleza wangabanaka, waba ne-ignorance, wanganaka. Amen. Wangabanaka emandulo. Haleluya. Uthi kodwa manje ngizomemezela kubantu abaphilayo ukuthi mabaphenduke, bashiye indlela zabo, babuyele kuNkulunkulu. The time for ignorance is over. Repentance is here. It's now. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngizothi phendukani, umbuso wezulu susondele. Nkosi omsanibusise. Hallelujah. Oza MC. Phendukani. Engakafiki uMC. Angazi noma ukhona yini. Uthi nami Nkosi, cela usebenze ngami. Sebekusho konke ngami. Kodwa ngiyabalekela kuwe nqaba yami. For the fact ukuthi ebusuku bonke sengihlalile. Kodwa namhlanje ngiza kuwe. Impilo yami ayiphathwe nguwe. Ngisebenzise ngendlela othanda ngayo. Mina Thixo vele ngumsebenzi wezandla zakho. Mayikhona osho njalo, ngicela phakamisa isandla sakhe. Sithandaze naye. Ayithathe lenhlanhla. Ahambe nayo. Iza kumvikela ngisho engozini. Izomvikela ngisho kubathakathi. Izomvikela ngisho ebantwini abathi lona unje unje, kodwa izofika ithi wena akumnyama nxa ngikhona. Haleluya. Thixo njalo othi akumnyama nxa ngikhona. Haleluya. Ume khona nje osho njalo Nkosi yami. Haleluya. Oza MC. Nkosi omsama inibusise.